Kube injabulo enkulu kumculi kaMaskandi eyothenga isginxi kumlungu. Lo mculi kaMaskandi odume ngelikaMnyovu ubonakale ejalidini lomlungu eseshuthe naso isginxi, naye lo mlungu asithenge kuyena uvelile. Wasedlulisa imeseji kulabo abathenga iginxi emahostela ey'bhrishwa ngesipuni ukuthi beyiyeke leyo nto, bethenga iginxi ey'ngongqo. Yeah, besizothenga isginxi la. Isginxi ngizothenga umuntu okhuluma isiNgisi. Besithenga isginxi somuntu okhuluma. Lezi iginxi ney'thenga emahostela. Emahostela lezi ey'bhrishwa ngay'puni. Ubhrisha isginxi ngesipuni. Ya sebalungwini nje. Angisho sibona isginxi ngisilanda umvezi nomlungu. Kumbeza kade sazo. Lo mlungu. Yeah, yes. Yes. Yeah, thank you, Mr. Yes, it was nice doing business with you, sir. Likewise. Thank you very much. Bafana sizothenga iginxi lana endaweni eyiserious. Abavezele ndawuthenga kwisginxi.